Uma sikhuluma-ke sithi kubantu sisempini, abantu abaningi bayasiphikisa. Bathi kade sasikhuluma sithi kunempi ezayo. Angithi-ke phela bona babheka impi yey'bhamu namabhomu, kanti abazi ukuthi asikho kuleyo mpi, sikuyi-silent war. Ziphelile iy'ngane zabantu, ngane zakwethu. Zifela nje ukuthi zihambile zayothenga ama-ships. Cabanga ingane, umuntu ongazi lutho, egcineni impilo yaleyo ngane yagcina ishabalele. Konke lokhu kwenzeka ngaphansi kwahulumeni wentando yeningi. Asinamkhulumeli iy'ngane zakwethu. Ziphelile iy'ngane. Amakhaya amaningi kuyalilwa, ngane zakwethu. Zonke izinto ezenzeka eSouth Africa, uhulumeni uphendula emveni kwesigameko. Yonke into eyenzeka kithi, umuntu nje osuka la esuka khona ufika azoyithestela kuthina. Yini le engaka isayenza, ngane zakwethu, size sidayiswe sonke ngey'mpilo zethu, singabi protected? Nathi ngane zakwethu bese sihlala sibukela ngoba sibona lento isajikeleza kude ingakafiki kithi. Lento izosishaya isiqede nya finish, ngane zakwethu. Iy'ngane ey'ningi namhlanje ngikhuluma nawe zigcwele ngaphansi kwama-bridge. Iy'ngane ey'ncane ey'hlakaniphile ey'phuma ema-universities ngesimo sokuthi eSouth Africa ingane ifunda ithwala ijazi ibuye izohlala ekhaya ngoba inhloso enkulu ukudistroya i-youth yala eSouth Africa, because bayazi ukuthi thina kade baqeda ngathi. Sihlaba ikhwelo, ngane zakwethu, esilibhekise kuhulumeni ukuthi hulumeni senzeni. Sabulawa kangaka because uhulumeni uyena oyi-umbrella njengabanye o-president bakwamanye ama-countries. Awungeni nje noma kanjani. Kusho ukuthi kulungile mangabe iy'ngane zethu zibulawa. Sisenkingeni, ngane zakwethu. Usacabanga ukuthi uyobona impi yamabhomu ney'bhamu, usele lowo muntu. Sisempini, silent war. Kubi, ngane zakwethu. Uma singasukumi manje sihlangane sabantu abamnyama silwe nalesi sihlava, because uhulumeni usifeyilile, ngane zakwethu. Uma siyizakhamizi zase-South Africa siy'thola sesisenkingeni, sibhekene nengwadla manje ukuthi siyabulawa, sibulawela iy'nto zethu. Ibuhlungu kakhulu lento eyenzeka ey'nganeni ey'ncane, ngane zakwethu. Imizi eminingi isemanzini abilayo. Bafelwe isizwe sakusasa, abantu akade bezovusa lawo makhaya. Angithi-ke thina sebeqedile ngathi, because siloke sibanga la sixabana sodwa, sidivayidwa nge-media ukuthi makhona iy'nto ey'balulekile kufanele kukhulunywe ngazo, bese kufakwa iy'ndaba ey'ngenamsebenzi, abantu bese bejaha zona bafokase kuzona, kube konakala ngemuva. Ziyovikela ubani lezi ngane? Ubani oyi-protector if thina singasukumi? We are sick and tired, ngane zakwethu. Enough is enough. Mase kubulawa iy'ngane, ngane zakwethu, silindeleni? Silindeleni? Because sidinga i-leadership ezosiprotect eSouth Africa, i-leadership ezosimela isitori sayo, i-leadership engancengi. Sidinga abantu abazoliprotecta leli zwe, silakhe kabusha, sibuyise zonke iy'nto zethu. Leli zwe lothuthuka nini, ngane zakwethu? Lokhu esaqala savota ngo-1994. Yonke into esiyenzayo mawuthi uyabheka, kunokuthi inyukele iye phezulu, sibone intuthuko, zonke izinto zishutha down, zishona phansi. Bayasidistroya ngazo zonke iy'ndlela. Siyahlaselwa, ngane zakwethu, siyahlanganyelwa. Senzeni? Yini lesiyikweletayo? Ngokuthi nje uNkulunkulu wasidala wasibeka kuleli zwe
elinothile nelicebile, sekufanele sikufele lokho. Ngane zakwethu, asibumbaneni siprotect iy'ngane zethu before it's too late. Ingane zakwethu, lelizwe liyahamba and kunabantu abamnyama bakithi abalekelelayo ekutheni aliyekalasha. Buhlungu kakhulu lento ingane zakwethu. Uma ufuna ukuqeda ngesizwe noma ngabe isiphi, bulala intsha, then uqedile ngaleso sizwe. Ngikhuluma nawe nje iy'ngane ibhuquza phansi kwamabhriji. Namhlanje lezo y'ngane ziyinebethona. Sithule sigoqe izandla.